Sanibonani, uNelisiwe Ntshangase. If uyaqala ukubukela le video, ngiyacela ungene, u-like, u-subscribe, ngingajabula ngalokho. Zithandwa zami, kuza uChristmas. Make sifunde ukushera. Siyekele ukuncishana, sifunde ukushera, kubalulekile lokho. Sikhule thina abazali bethu bengasebenzi, uthole ukuthi ekhaya kusebenza ubaba, kodwa ngathini impilo bekuphileka, ayikakaze yaze yaba nzima impilo, bekuphileka nje futhi bekumnandi nje. Uyazi ukuthi why bekuphileka? Nginitshela imfihlo, ingoba abazali bethu babekwazi ukufunda ukushera. Thina asikwazi ukushera. Thina sibusisekile siyasebenza. Uthole ukuthi mhlawumbe ekhaya sisebenza nga-three, nga-four, nga-five, kodwa siyagoqa, asikwazi ukushera, siyancishana. Sazi ukuthi izinto ziyabiza manje ey'tolo. So ingakho impilo yethu iba nzima kangaka, nokuxakeka kusithanda kangaka. Uyacabanga? Hhayi shame, cha ngeke. Uyabo kulesi khathi samanje sibusisekile kodwa hhayi siyagoqa. Kuze uChristmas ingane zakwethu kumele ukuthi sifunde ukushera. Umuntu angathi ngoba ku-Christmas mina uChristmas wami ney'ngane zami, cha. Uma engena nje umakhelwane kumele ngimenzele something to eat. Kuyimpilo. Amukho umzali engathi ekukhulisa akufundise ukuthi okay ungancishana kunyaka wonke-ke uma kuye umuntu udaliwe ukuthi uyancishana usungancishana kodwa ngoChristmas ingane zakwethu hhayi ake ushintshe-ke phela ngoChristmas. Shintsha-ke phela ngoChristmas wenze okuhle nawe uthi uqamba ungena onyakeni omusha at least kuzobe kukhona okusha okwenzile at least. Ncishana kunyaka wonke kodwa ngoJanuary yenza okusha phela. Okusha phela. Uphane, ushere. Umbize umakhelwane ungazi ukuthi uyena ozongena ezocela uKhisimusi. Mbize, makhelwane, naku uKhisimusi, umnikeze uKhisimusi. Lo ozobe ufisa ukumnika wona ngoba phela manje sekunzima nokungena kwamakhelwane. Kanti thina indlela esikhuliswe ngayo nje Maku Christmas bengena ngisho abantu abawu-5 or more than 5 afike umuntu ahlale ngizocela ukhisimusi umenzele lokho nakho adle aphuma bonke ahambe bekuphileka nje bekumnandi uyazi sithandwa sami ave ngifisa sengathi singabuyela kulokhu singabuyela kulokho nje kuhle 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 kuhle. Zithandwa zami ngiyanithanda ngicela ni like ni subscribe love you guys.